Nangu ulimi lempongo la. Ulimi lempongo uyitshela ukuthi uyindoda enkulu mayibuka yena, uyindoda esatshwayo kakhulu. Engakhuluma nje noma yini abanye abantu bekhweca imisila njengezinja, kanti cha kanjalo. Mfana umfana nje ongelutho, oxhaphazayo, owakhulela ngaphansi kweyiketi. Uyabo, ngoba phela manje kwenye inkathi uyabona ukuthi abantu mangabe bengakutsheli ngoba nakho mhlambe uyesathu. Umfana nje wakhulela ngaphansi kweyiketi, umfana nje ongazilutho, hayi ngoba nakho usathu. Kuwukuthi abantu abaxhaphazayo kusibona abantu abanodlama abakhonza ukudlala, uyabo, abakhonze njalo ukubulala abantu, cha. Udlala kahleke kulabo bantu ke lapho. Ukhuluma indaba yokuthi kunabantu abathatha izingane ezincane eyi-underage beyolala nazo ngeke beyithembisa imishado. Ufaka nengane yakho lapho uthi wena umuntu othatha ingane yakho nje ikhehle othatha ingane yakho ulifaka inhlamba. Ukuphendula nje mfana wami uyisithutha. Udinga ukutshela ukuthi uyisithutha. Ubuthutha lokho kushoyo. Ngoba uma ngabe ingane yakhe ithatha isinqumo sokuthi lo muntu iyamthanda, asikho isidingo sokuthi wena uphinde uyithathele isinqumo sokuthi ayithande ba. Ngoba kuyinhlamba lokho okuthukayo ukuthi ingane ilalwa yikhehle. Okushuthi wena ngamanye amazwi uthi ingane yakho ufuna umfana osemncane ozoyilala, ngoba kushuthi lento kuyimayelana nokulalwa. Ufuna umuntu ozolala ingane yakho mhlawumbe ayithokozise, ayiphi isikhathi eside ngoba nakho mhlawumbe ubonisa amakhehla asesebenza isikhathi esincane embedeni. Kusho wena inkulumo yakho leyo mangabe uthi ngeke ingane yakho ilalwe yikhehla, ngoba kuduma ukulalwa la kuwe ekhanda lakho. Lo muntu okhuluma ngaye la obekhuza ifebe, ukhuluma into eqondile. Ifebe vele izo zilibulele nje strong. Kodwa wena uzolwisana nalowo muntu lo okhuza into yokubulawa kwefebe. Hayi, musukudelela mfana. Musa nje ukudelela. Lento eshiwo uqhubezulu lapha uqinisile. Ifebe vele izo zibulele vele. Engukhuza kokho kakhulu ke mfana wami. Ingane yakho ithande ngendlela ehlelekile. Ithande ngendlela yokuthi ukuganga kwakho nokudelela kwakho la kuyimedia akufiki kuyo ngoba wena awufundiswanga wena. Ukhule ngendlela ukuthi mhlambe ngathi yabona izingane ekuthiwa zakhuliswa ogogo. Ugogo ngizamfuna lutho nomzukulu wami. Mawubheda ubale kuyokuphoseka ngaphansi kwezikhethi zakhe. Uyilolo hlobo lomfana okhulisa kanjalo. Kodwa iziqiniseko sokuthi mfethu ingane yakho yona ikhuliseka ke manje ngendlela ehlelekile. Ingabisakhuliseka ngendlela wena owafundiswa ngayo. Uyabona wona awunamfundiso wena kahle kahle. Awunayo imfundiso. Awuphume endabeni engakudini. Ngoba uma ngabe lezi indaba uyingena uphinde ungena nangengane yakho, bazoyithuka abantu ingane yakho mfana wami. Bazoyithuka. Lo umuntu ukhuluma indaba yefebe. Wena uthatha ingane yakho uzoyifaka kuyo leyo video leyo ophendula khona yena. Uyothini lenkulumo mase ayibhekise enganeni yakho. Okanye lavela khulume nje into eyinhlamba vela athi cha bengakhulumi ngefebe. Bengikhuluma ngabantu abaqondile la. Amanazari athatha abantu abaqondile abenza amakhosikazi. Uyothini? Akuzi ukukhalisa lokho. Ngeke usho mhlawumbe ukuthi umuntu usethuka ingane yakho ayibiza ngesifebe. Awusebenze lokho ukucabanga wendoda. Awukusebenzise ngoba wena uyibuke ngathi nje uyindoda enkulu kumele uma ukhuluma bonke abantu bekusapha. Ayikho leyo nto wendoda. Ayikho leyo nto. Singabantu besilisa nasakhuliswa la sakhuliswa khona. Ukuthi awuncithizi nabanye abantu abancithizi. Ungayitsheli nje ukuthi uyesathu. Awusathwa nje inhlobo. Ulimi lakho lelempongo hamba ngalo uyenkantolo ufike uvule icala usho ukuthi kunabantu abathatha izingane ze-under 8. Awusuzokhuluma la kuyimedia ngeke kusize lokho. Hamba ecourt wena ufike uvule icala. Usho ukuthi kunabantu abathatha izingane ezi-under 8. Ngeke kuswakale ukuthi kuyoba kanjani. Nalo ulimi lempongo bazokubekezelela ukhuluma into oyikhulumayo.
uthathile uNkulunkulu phela uNkulunkulu uthathile